Mnumzane. Yebo. Khona umuntu okushaya ucingo lokulindile endaweni yokudlela. Uba ufonayo. Angazi mnumzane. Kulungile, ngiyabonga. Ungabobani? Uviraj noma uKisho? Ugqoke impahla zami. Yebo. Lalela ngithi mina bengizama ukutshela ukuthi wena khipha ishirt esikhwameni sakho kodwa wena wabaleka. Bekumele ngenze njani mina? Ngiyaxolisa. Kulungile. Okunyeke nje ngiyakuthanda ukuhlupha yes. Kuyangijabulisa. Akulungile lokho lela. Hayi kulungile. Ngitshela into eyodwa kungani ungibizelana. Khona ukuthile kumele ngikutshele kona. Ngitshela. Ini? Ufuna ngikutshela ukuthini? Lila, ungabusamsaba manje. Mtshele, ngiyakuthanda. Kulula, mtshele. Ngitshele. Lila. Uma ngabe ufuna ungitshela ukuthile, ngitshele manje. Ukuthi kumnandi la emkhumbini yazi? Kulungile manje? Manje ukuba ugogo bengenayo inkinga nomuno wakhe besisoza naye angithi uma akavamile ukuze endaweni enje kodwa uma ungakhuluma namhlanje akavuma. Qala ungitshela ukuthi yini ongibizele yona la. Yebo ngizokutshela ukuthi kufanele ukuthi kubize kakhulu ukuthi uze kulomkhumbi angithi futhi kufanele ukuthi usebenzise imali eningi ngempela futhi nomkhumbi lona udinga upetrol angithi ungibizele la ukuthi sokhuluma ngayo yonke le. Cha Manje Lilo uzongitshela noma cha awukhulume bo. Wona ngicela ungangidinelwa ngoba mina kuzovela kucima umqondo ungacabangi. Angicasukile Lila awukhulume. Uthi awucikekile kodwa ngiyakubona nje ebusweni bakho. Ubuso bami obujwayelekile lobo. Ngiqinisile ngakho bekubiza ngoHitler. Ini? Cha, lutho. AJ. Oh, siyaxolisa besingazi ukuthi umatasa. Empeleni besilapho kuzokubonga nje. Ngibongela. Holiday lemfihlo lokungcwabeleka. AJ, sibe nomnando obuningi ngenxa yakho. Saru. Singaphuma ngaphandle emkhumbini. Sibuka ubuhle bendawo. Hawu ngempela kulungile sambe. Saru, sizochitha isikhathi somndeni nawe kodwa wena ufuna ukuba wedwa. Cha, isikhathi somndeni. Ulex moqinisile. Kufanele ungabe sichitha isikhathi ndawonye. Kodwa ngidinga ukukhuluma noAJ yedwa nje. Yedwa. Ukuze uzokwazi ukumbizela egumbini lakhe ngithi.
Yebo singakwenza lokho kodwa ngifuna ukukhuluma naye njengamanje mina. uLakshmi uqinisile. Kuzomela sonke sihlale phansi sivele siphuze ikofi. Icebe elihle lelo. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.